Asibingelele babukeli bayo iBlack Live TV, igama uNonhlanhla umameli wakaZondi. Kanti-ke uhlelo lethu-ke uyazi sikhipha zona-ke izimfihlo. Sinaye-ke namhlanje umanje. Banazi ukuthi uhlelo nijwayele ulididiyelwe uyena uStufuza kanye noLungster abasathe ukuthi kancane. So ngihleli-ke kusona isigqiki sabo. Sifisa ukuzwa-ke kuma namhlanje ukuthi uhlelo lethu-ke njengoba sithi sikhipha izimfihlo yilona liphi imfihlo afisa ukuthi azidlulisele yona-ke namhlanje. Asikubingelele ma, sifisa ukwazi ukuthi uma usuka kuphi nendawo. Ngokuhlala ngihlala eMaritzburg. Alright ma. Iyona iphi imfihlo namhlanje ofisa ukuthi uzosazisa yona? Bengithanda ukuthi ngizoconfessa ngoba nginemfihlo yeminyaka. Ngathakatha udadewethu. Okay. Kodwa-ke sinohlelo vele la ekhaya ukuthi uthakatha uba. Mhlawumbe naye beseze sazosho ukuthi uyamthakatha. Kodwa ngoba usuzowafika, aselethe siqhubekayo naludaba wathakatha udadewenu. Yebo, alright. Udadewethu. Besikhula sonke ngilolu hlobo olunomona. Angifuni ukuqamba amanga bengimonela usisi wami ngoba yonke into kuyena ibihamba kahle. Alright. Nako konke engingenake bengibona ngathi kufanele mina. Ngase ngimenza ukuthi wonke umuntu athandana naye uma ngabe eyohlangana naye kungenzeki lutho. So usisi wakho nje ukuthi umuntu mhlambe wena bunomona ngaye bengenzini mhlambe ekhaya ukunilekelela nezinto ezikanjalo. Ubesilekelela yena kodwa kunalento ethi why into ezinhle kufanele kube zakhe yedwa. Ngoba yena ubeba nenhlanhla yabantu aba-right abanemali. Mina mangithola umuntu ongenamali ongihlukumezayo. So ngase ngithatha i-decision yokuthi no, angivele ngimvale uma ngabe eyohlangana nomuntu wesilisa kungenzeki lutho. Okay, so ukusebenzisa umuthi ukujwayele vele noma mhlambe ubuqala ngosisi wakho? Bengiqala ngaye. Angikaze ngiwusebenzise bengiqala ngaye. Okay. So why after isikhathi eside kangaka you decide ukuthi sefanele uzoconfessa lokho? Bekathi mefika usisi wami ekhaya mhlambe sihlangana kunemicimbi ngoba mina ngumuntu osebenzayo uhlala kude ngokusebenza. So mangabe sihlangene ngiyizwe lento ikhulunywa and ngimbone naye ukuthi iyamhlukumeza. Nanokuthi sekuchithwe izimali eziningi ezama ukulashwa. Ngibe ngazi kahle ukuthi ekugcineni akukho la izosizakala khona uyosizwa yimina ngoba imina engathatha izinto zakhe ngayoyisebenza enyangeni. Kusuke eqiniswe mekuthiwa umuntu mayigange ekhaya kuye kube nzima because nami ngiye ngizwa ngazi kunjalo nje kuba nzima ukuthi athole ukusizakala up until mhlambe kuze kube kuyena umuntu ovumayo ukuthi ngakwenza lokho. Yebo kunjalo ngoba engakuthatha kubucayi ngalendlela. And njoba ngiconfessa manje ngiyafisa ukuthi angixolele ebese ngiyakwazi ukuthi ngimsize. Alright. So ngiyacabanga ukuthi masimfonela manje siconfessa lolu daba. Ulindele noma yiphi impendulo? Ngilindele noma yini azoyisho. Noma kuthiwa ngasho okubuhlungu ngeke usaphinde ukwenze mhlambe. Kungifanele ngoba ngimbonile naye ehlupheka phambi kwami ngibe ngazi ukuthi mina owenza izinto zibe nje empilweni yakhe. Nobabili nezingane nihlala ndawonye ekhaya lodwa? Yebo sinezingane sihlala ndawonye bese kuba ukuthi mina ngokomsebenzi angikho eduze kwakhe. Ikona bengithola isikhathi ngaso sonke isikhathi sokuthi ngikwazi ukuyoganga ngoba sihlala ndawonye isikhathi esiningi. Okay, njengamanje-ke asike sizama ukuthi simthole udadewenu sizwe ukuthi yena mhlambe uzoyithatha kanjani ngelolu daba lokuthi uthakathwa udadewabo. It's such a huge story. Anyway, asike sifonele-ke udadewenu sizwe ukuthi yena uthini. Yebo, sawubona sesinjani? Ngiyaphila njani? Sikhona. Ukhuluma noNonhlanhla bakaZondi from Black Live TV. Oh, okay, ngiyakusiza kanjani? Ngihleli nodadewenu la kunemfihlo afisa ukuyidlulisa kuwena. Okay. Okay, ngicela ubambe kancane ngineze. Sisi wami. Hey, Ntase. Uyaphila dadewethu?
Ngiyaphila Mntaso njani? Ngiyaphila. Wow. Sisi wami, ngaphambi kokuthi ngiqale ukusho lento engifuna ukuyisho kuwena, ngicela wazi ukuthi ngiyakuthanda. Angikaze futhi ngingakuthandi. Ngangingaqondile ukukuzwisa ubuhlungu. Hayi bo Mntase, wangishayisa ngovalo-ke manje. Sisi wami, kubona bonke umzima obuthwalile njengoba wazi ukuthi unenkinga yeminyaka obukade uhamba zonke izinyanga uhamba izibhedlela uzama ukuyilapha. Namhlanje sisi wami ngiyazilahla phambi kwakho ngicela ukusho ukuthi konke lokho kwenziwa yimina ngenxa yomona sisi wami. Hayi bo. Usuthini manje kodwa Mntase? Ngiyaxolisa sisi wami, kwathi kunomcimbi ekhaya ngantshontsha sisi ipitikoti lakho ngalihambisa enyangeni engangivumelene nayo ngokuthi sikuvale. Ngiyaxolisa sisi wami, ngangenziwa umona. Ngiyacela ungixolele. Hawu. Hayi angikholwa-ke yonke lento mina ngikholwa. Right? Kunjengoba ngisho sisi wami, kade ngangifisa ukuthi ukwazi lokhu kodwa-ke ngisaba. Ngangenziwa umona sisi wami, ngiyaxolisa. Hayi bo. Kubantu bonke nje abangangithakatha ngingathakatha udadewethu pho. Ngiyaxolisa sisi wami. Hayi no man. Hayi bo. Right dadewethu. Ngiyazi awukholwa sisi wami, kodwa kunjalo ngiyaxolisa futhi ngizimisele ukuthi ngikhiphe imali yami ukuze uyosizakala njengoba ngayikhipha nasekuqaleni ngahamba ngayoganga sisi wami. Ngiyaxolisa kakhulu, ungixolele kakhulu mntakama. Hawu. Hayi Shem. Hayi. Lazolonakala kusuku lami cabanga nje ngithi ngizoyishayela umoya lana ebhishi ngiphumile manje ungizela nebhomu nje engayazi. Hayi bo kodwa yini ngempela lento ongitshela yona Mntasa? Ngangingaqondile sisi wami, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa, ngiyacela nje ukuthi uzame indlela yokuthi sihlangane ekhaya. Ngizobuya uma kuphela inyanga sizame ukulixoxa lolu daba. Ngizimisele ngokulungisa ngayo yonke indlela sisi. Hayi Shem. Hayi alukho nje lishona lingena indaba zalo Shem, hayi ngiyavuma. Hayi kodwa-ke phela sothini ayikho into engabe ngisayisho. Ukuthi sonke lesikhathi kanti nje ngihlupheka kangaka ngithakathe egcekeni ekhaya. Hawu! Hayi angikholwa. Angikholwa le. Angikholwa Mntasa, angikholwa. Ngiyaxolisa sisi wami. Okay. So wena umisela ngokuthi ilungiswe kanjani-ke le nkinga? Ngiyacela nje sisi wami kule weekend esiya kuyona ngiyacela ukuthi ungifonelele bonke abomndeni kuhlanganwe ngizobe ngikhona nami izokhulunywa. Ngiready ukuthi ngizokwenza noma yini sisi wami oyicelayo ukuze kulungele. Manje wena usuxhumene nale nyanga yakho ukuthi ufanele ungilungise njengokuthi ningithakathe. Yebo sisi wami ngikhulumile naye ngoba ngifike naye futhi. Izokhokhelwa yini? Hayi Shem, ayikho into engabe ngisayisho. Okay, ngizozama ukufona, ngifonele umndeni, ngibachazele ngale nsumansumane le ongitshena yona. Okay Mntasa, kodwa-ke nje ngifuna iqiniso lazi. Ungiphoxile. Ebantwini bonke emhlabeni ebengibathemba. Akekho ebengimthemba njengawe umuntu osekhaya. And uma ubudinga into bengikwenzela yonke into uthi ucela imali engaka ngikunikeze. Uthi ushoda ngani, ingane ishoda ngani ngikwazi ukukusiza. Kukhona konke ubona ukuthi ufanele ungithakathe. Ngiyezwa sisi wami, ngiyabonga ukuthi uvuma ukuthi kukwazi ukuhlangana umndeni. Ngiyaphinda futhi ngiyazithoba phambi kwakho, ngiyaxolisa sisi wami. Hayi, kulungile-ke Mntase-ke. Hayi, alright. Ngiyabonga sisi wami. Okay, sure Mntase. Ngiyabonga. Yebo sisi. Yebo sisi. Okay, siyabonga ngesikhathi sakho khona la ka Black Live. Okay, ngiyabonga nami Nathi sishaqekile kakhulu nje ngayo lemfihlo sisabe nayo. Hayi sisi nami ngishaqeke kakhulu kodwa-ke ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angene enhlizweni yakhe agcine eselikhuluma iqiniso.
Alright, ngathi ngayilungisa kahle naye alithole uxolo nanokuthi angaphinda asenze asenzile. Okay sisi, thank you, ngiyabonga. Alright, uzizwa njani usikhulumile nodade? Eyi, ngizizwa ngikhululekile. Ngizizwa ngikhululekile ngalendlela ngoba lento ibingigulisa kakhulu. So manje uzimisele ukuthi ulungise impilo yakhe neyomndeni neyakho. Ngizimisele kakhulu, ngizimisele ngoba bese ngikhulumile nayo inyanga savumelana ukuthi imina futhi engizokhokha inqobo nje makulunge indaba kasisi wami. Vele phela inyanga umsebenzi wazo ngeze unqabi imali imiza iza ngayo yonke indlela ukuthi okubi okuhle wenze lokho osuke ukufuna wena leso sikhathi. But ke anyway, thank you very much for isikhathi sakho. Sibonge kakhulu nakwena ke mlaleli mbukeli waka Black Life TV. Njengoba sishilo ukuthi iyona uhlelo sikhipha ke izimfihlo. Asiphinde sihlangabezane ngokuzayo ke sithembe nosisi ukuthi ke kingakho izolungiseka ngokusheshsha. Please do not forget to subscribe and follow us on YouTube. See you next time.